city, to on the city of lokusha ngoba mina ngihlalipela ukuthi angibhayiza ngisamele kanti and ngohlalo yabona umuntu mayihlanya kodwa eganiwe, give him the person the benefit of the doubt. Ngoba umfazi ngayihlalela yonke into, indoda iphuwa ngayihlalela, indoda engenalutho ngayihlalela, indoda ehlanyayo ngeke ngayihlalela ngoba kusho ukuthi ngihamba ngqondo phambi kwabantu. Ngisho ukuthi ke mina njengoba ngikhuluma nje manje ngibingelela abafowethu, cha ngiqala ngibingelela abafowethu ngoba isikhathi esiningi ngiyabahlonipha kakhulu kunenyanga ezalethi lapha kunodokotela uTresekhonde uya kwa-Israel umgqilazi ovelele, kunodokotela uMabalengwe uMvokantambele owumalume kimi seyifuni imali yasehouse. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi babe khona phakathi kwethu kulensizwe inqalabutho esiyigalelile okujaha ukuthi ufanele uMavuso sincawama ukuthi awu khona akakwenzela abantu ngoba sisemhlabeni ocindezana nawo lutho akahlonishwa akanayo lutho nje. Ngakho-ke mina-ke ngenza ukuthi ngilibingelele lonke likhona namaciko akhona, izinto eziyaphambili siyayihlonipha noma singangazazi ama-details. Sometimes some details are business, sometimes details are personal, some other details they are societal and they are industrial. So when the industrial details issue ukuthi njengoba bezo-analyze namhlanje bazo-unpack an industrial position, yabona ukuthi nje mina noma ngabe ubani ongifonelile ukuthi mina ngizwe umlando kaMchunu kuthiwe ngiwu-president wamabhenci, I want to set the record straight yokuthi I withdraw with immediate effect. I can't create a nation and compete to lead a nation. I'll never do that. I'll never do that. So you call me to insult me here. Even ngisho lento ebizwa kuthiwa upresident wamabhinqa yaqhamuka nami mina ngayilula kanzima namhlanje ngihamba amajele ngihamba yonke into. I rather be honored or be compete to be who I am. I will never allow such things. Angisoze mina ngikhompithela ukuba ungizwe umlando kaMchunu, isiqhwaga sasemachunwini esakhanya ngabacika khona njengamanje. Ngisho abantu ababakhonzayo namhlanje ababahloniphayo abasemalibeni omjijelo omgqumeni I contributed ngaze ngafika ngisho emkhakheni la ngihlonipha khona ophushwela abantu ababahlonishwa obhodoza. Yonke lento ngayenza mina anina ngabheke inzuzo ngazi ukuthi ngelilanga yoqhamuka njengalezi. I can never compete for who I am. The only position that I will compete is a presidential office in parliament to lead the country. That's where I came. Not here. Never. Siyabonga kakhulu ubaba uMchunu. Siyabonga kakhulu uMchunu.